Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami ngisambisonke kwaKandlozi ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele kulelo hlelo. Wembukeli kusolo amatekisi amabili abegijima ngesivinini esiphezulu nengomisho lophezulu engozini eyenzeke emgwaqeni uMdloti Beach kulimale abantu abayisithupha. Abezimo eziphuthumayo bafike endaweni yesigameko bathola ukuthi amatekisi amabili nezimoto zonogada ezimbili zimbandakanye engozini enyanda isayigazi. Abantu abane kubona ngokusa kubona kanti abanye bathola imhuzukwana nje kwabalimele kukhona owesifazane okhulelwe obehleze etekisini ngesikhathi ishayisa. Ngokusho kozibonela amatekisi abeshayisane kabi ejahe ukuthatha kuqala abagibeli umshayeli wetekisi ubesehluleka kulawula wabeseshayisana namathimba amabili on duty reaction officers. Abashayeli bamatekisi bebekhona endaweni yesigameko bebelokhu bexolisa njalo ngokwenzekile. Mbukeli bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho kwi comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ivideo elandelayo. Usale kahle.